Alright, kuphi nakuphi lapho kufinyelela khona ezobuciko media, sicela usubscribe, ulike, mawuthi uyaqala ukungena kuleli page noma mawuthi uyaqala nje ukubona leli channel, vele usubscribe ngane yakwethu bese uyalike. Njengamanje uMelisizwe wamNomia omaziyo nangu-ke la isekhona usehlangane noNhloso. Ngifuna ukuzobona lensizwe, sawubona mfowethu. Sawubona futhi kunjani? Ngiyaphila qhawe lesizwe kuhamba kanjani? Ngiyaphila mina. Cha Nhloso mfowethu, sikulande sakuthola nje wasikufita la. Mfowethu sifuna ukwazi ngoNhloso nje, uNhloso akakanabe nje ngoNhloso, asixoxele ngaye nangohambo lwakhe simuzwe sihambe wafika. Ngizobingelela kuphinda kuphi kufanele khona lokufundiswa njengamanje. Ubingelela uNhloso akakhwela phansi endodumalangeni. Ngizalwa uManzama-ke wakhona le ndwe endaweni yaBashanga ngaseMpondweni. Yeah. Forget umculo wakho enkundleni zokuxhumana siyawubona uyanyuka usuku nosuku. Kuwena kusho ukuthini lokho nabalandeli bakho abakulandela usuku nosuku? Ngiqale ngicacisela ngoba ngiyacabanga ukuthi mangithi uNhloso nje kuphela, mhlawumbe abanye abantu bathi into ukuthi ubalwe ngoba cabanga ukuthi ingoma zami idume kakhulu ukudlula mina. Mangicacisa lapho uNhloso wakhwela uyena lo Nicodemus, uyena lo wathi lidlise eyayithi Dani Forever. Bese ngizala ekutheni umculo wami usuku njengamanje. Umculo wami ngiyajabula kakhulu ngoba usuke ekuqaleni kuze kube manje ngiyabona ukuthi unyaka nonyaka amakhono okusho engikwenzayo ukhombisa ukukhula kunengisuke ngikwenze ngokudlula. Lokho kuyangijabulisa ukuthi into entsha engafani nedlule, kusho ukuthi kusho ukukhula lokho. Ngasho ukuthi uNhloso simbonile esebenza nabanye abaculi, mhlambe imuphi omunye umculi kwenye genre angathi yena mangake ngithole usibanibani komunye umculo noma kumaskani, mhlambe komunye kwenye genre, yiphi leyo genre angathi uyayithakasela ukusebenza nayo? Hayi ngabusho ngingasebenza noma inalokhu uhlobo lomculo nomculi, ukuthi kuya ngokuthi mhlambe leyo ngoma engiyakhe ngaleso sikhathi ngivumelana nokuthi ngithathe bani ngaleso sikhathi, kodwa ngalokho mhlambe uhlobo lomculo engikhethayo ukuthi hayi lo ngingasebenza nawo, lo ngisebenza nawo, noma umculo nje ngingasebenza nawo mangithi ingoma engiyakile ifuna isibanibani. uNhloso ufike nini emculweni simbona njengoba thina sesihlangana naye namhlanje? Emculweni ngasho ukuthi ngifike ngo-2023 ngoba ila engakhipha khona i-album yami yokuqala. Engayibona naye ikhula kakhulu ngoba ngangiqala ukwenza lento yomculo, kodwa ngabona ukuthi abantu bayithakasela kakhulu. Lokho ngibona abangikhuthaza ukuthi angiqhubeke ngenze lento ngoba bayijabulele. Ngase ngiqhubeka-ke kwathi ngonyaka ohluleke ngakhipha idliso ekuyona ngoma engicabanga ukuthi yangibeka kakhulu ibali yazweni labantu, ngaze ngakhothela ukukhipha nezinye. Nhloso, mhla ukuqala ukushaya imiliyoni kwenzakalani kuwena njengomculo ozaziyo ukuthi wena ngiyazi ukuthi uzazuyibona umculo omncane, kodwa kwathi mawusushaya imiliyoni kwenzakalani kuwena nje wena njengoNhloso? Ukushaya imiliyoni ngicabanga ukuthi sonke singomaskandi sithatha njengento enkulu, so nami ngokubona abanye belishayele nabo bejabula kakhulu ngoba besithathwa njengomlando lento. Nami kwangijabulisa kakhulu ukushaya ngoba ngayibona nami ukuthi hayi kusho ukuthi ngeke ngisho ukuthi ngimkhulu, kodwa ngayibona ukuthi nami futhi into engiyenzayo bayayithanda abantu. Cha wonke umculi uyakufisa nokushaya imiliyoni ngoba isifana nomlando lento kumaskandi ukuthi malishaya imiliyoni. Nhloso, iningi labantu likwazi ngeinkundla zokuxhumana especially uTikTok. Mhlambe kunomculi namhlanje oshaya isiginci sengeke ngakubona ngokhona insizwe engeke ngayibona la icula ingoma yakho. Hayi ngoba ibhimba leyansizwe incanyane. Hayi ngoba ibhimba kodwa ishaya ushunwayo. Uthini mfowethu kubantu abafikayo abasayifikelayo emculweni abafuna ukushaya, abafuna nabo ukuba abaculi mhlawumbe abaqhamuka ngawo-TikTok? Akusho kwabasafikayo nabafuna ukucula nabo, ngasho ukuthi akuthi into yenzayo bese uyayimisela, kodwa bese-ke futhi uzwana ney'nkundla zokuxhumana ngoba esikhathini samanje cabanga ukuthi izona ey'kwazi ukuthi uma wenza into abantu bayithanda bese beyakusapotha-ke. Ngicabanga ukuthi lento le iy'nkundla zokuxhumana izona ey'sebenza kakhulu nje esikhathini samanje. uNhloso utholakala kanjani uma uthi umuntu mhlawumbe ufuna ukumqasha, unemeneja, uyimele, uqonda kuyena straight ngokwekhona noma khona umuntu oqhaxhumane naye? Hayi okwamanje uma ngifuna nje uqonda kumina straight ngokwekhona na-WhatsApp, okwemeneja ngakabi nayo. Ngithanda ukuthi into ngiqale ngiyibheke ububi nobuhle manje ngiyithathe isinqumo sokujoyina. uNhloso utholakala kanjani? Angicela angisho iy'nkundla zakhe atholakala kuzona. Ngokwama-social media yonke indawo nje uma uthi Nhloso Khwela noma ngabe yiphi uzothola mina. Uma uthi Nhloso Khwela uthola mina, bese kuthi enambeni yami ithi 0766 78 5350 utholakala lapho kwama-Facebook usiqashe.
Siyabonga Ntoso, futhi makukhona okunye sikushiyile mhlawumbe ongafisa ukusho njengomculi. Hayi, ukusala ukuthi nje ngiyibongele kubantu abasapotha umculo wethu. Ngasho nje ukuthi hayi isandla sidlula ekhanda kulokho. Ngicela niqhubeke nisupport nasoqhubeka silethele kahle.